Anginibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi News. Ngane zakwethu endabeni engenayo ngezithi ugadle kwezwele uphakela umthakathi lapha kubaculi bakaMaskandi. Uphakela umthakathi ke insizwa yaNongoma eyaziwa kakhulu ngokudlala induku okanye ukudlala umgangela la ezinsizweni nje zakwaZulu Natal. Uphakela umthakathi ke ukhale ngokuthi abaculi bakaMaskandi abasakwazi ukucula, uthi ayizwakali kahle lento abayenzayo ukuthi umuntu ethi nje eyinsizwa ecula uMaskandi bese ezwakala ethi sengiqomile okanye eqophe ingoma mhlasimpe ethi sengiqomile okanye ekhulume nje izinto mhlasimpe ezingakhulunywa umuntu wesifazane. Ngane zakwethu le nkulumo aphakela umthakathi iqobo lomkhulu umsindo ekudeni zokuxhumana njengoba bebaningi abaculi abaphumela obala baphendula uphakela umthakathi ngalolu daba. Kodwa ke ngaleyo ukukhuluma kakhulu ke ngiqale nje ngikuzuzinayo inkulumo yakhe uphakela umthakathi ayibhekise esizweni ethinta kakhulukazi oMaskandi abangasakwazi ukushaya ingoma kumele bayishaye. Emveni kwalapho ke ngizobe sengikubonisa ukuphawula kwabaculi bakaMaskandi beyiphawulela bona ngalolu daba oluthinta uphakela umthakathi. Lento in 10 years izobe inkulu kunoMaskandi ngoba oMaskandi manje insizwa zicula ingoma ziculela thina, icula insizwa icula ingoma efuna ilalelwe yimi njengoba ngiyinsizwa ngingaka. Nansi ingane yami indodana yami kufanele ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi umuntu wesilisa sengiqomile. Kusho umuntu wesilisa fanele mina ngivula umsakazo ngilalela ingoma eculwa umuntu wesilisa ethi useqomile. Siyini ubunsizwa obuthini lobo? Abantu besifazana abaculi abantu besifazana bebaningi kangaka, why bengayiculi leyo ngoma leyo? Why iculwa umuntu wesilisa leyo ngoma leyo? Mfowethu, ingoma zoMaskandi, oMaskandi ngiyazi bakhona onyoni emhlophe la, bakhona osibali bami okhabazela lapha olokhuza ubani umfowethu umbuzeni usibali ukhona la, nezinsizwa zonke zakwaMkhizi naba uMaskandi bonke abanye engingabazi. Bafowethu enihlabelelayo insizwa ithi bangilaya belungu bangalela ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngiyobona umakoti wami, ngiyobona umama weingane zami, ngiyobona intombi yami, ngiyobona inkehli yami. Bese umuntu wesifazane ethanda lokho ukuthi le yansizwa nje obicula kanje kusho ukuthi nendoda yami umuzwe enhlizweni yayo unjalo. Hayi ukuthi indoda ithi yona isiqomile iculele thina, fanele ngivula umsakazo kuphela ibhethi lami ngilalela indoda ithi iqomile. Mina ngixoleleni bafowethu, ngeke ngiyilalele mina imbhudane, mina ngiyilalele imbhudane. Thina siphathi induku sifuna indoda ithi ngiyobe ngikhona ngelanga elithile ngiyobe ngibethene nomfoka sibani bani. So insizwa zakithi siyacela, mina ngiyanicela insizwa zakithi, uyabona nje bani baningi kangaka la, akekho umuntu okungahlatshwa kubo la. Yekani ukubolekana amahawu emgangeleni. Indoda nendoda mayizodlala umgangela ayiphume Injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu. Kanti-ke abaculi bakaMaskandi uphawulile uNjogo wathi yena ucabanga ukuthi ubaba uphakela umthakathi uright nje kuzo iy'nduku ngoba uMaskandi akawazi kahle. Uthi kuNjogo la kuMaskandi umuntu ucula ngesimo esenzeka ezweni, akaculi nje ngaye yedwa. Kanti-ke omunye umuntu ophinde waphawula kube sekuphawula yena ukwazi umfokansele kuyinsizwa yalapha enkandla emahlathi emnyama. Uthi ukwazi insele futhi lo baba uyanuka nje umbuka la kwividiyo. Ukuphawula komuntu onuka ukuguga kuyacasula. Please mfakeni implant ngoba vele iphinde usenalo lo baba okhuluma kakhulu, xile indukwini please. Omunye futhi uphinde waphawula uthe kube sekuphawula uqhosha umfokasibisi wathi kuyezwakala wekukhuluma kodwa-ke ushode ngendlela yokubeka okanye ushode ngesisoka sokubeka lolu daba. Bekufuze wena uthi ngoba sebebaningi abaculi besifazane okungcono lezi ngoma asiyishiyele kubona. Kanjalo nje wey'ngane zakwethu, ake ngime khona lapha ngane zakwethu. Kanti-ke kushiyana imibono nje ekudeni zokuxhumana, abantu bayaphikisana, abanye bakhipha amazwi angamahle abawabhekise kuye kuphakela umthakathi. Bathi nje akaphume kuMaskandi ngoba akawazi futhi nje akaphume nje impela akagxile kuzo iy'nduku okanye umgangelo lo awudlalayo. Ngane zakwethu ngakuthokozela ukuze umbono wakho uthiwe ngabe uthini ngalezi y'ndaba engikuphathele zona ey'thinta oMaskandi kanye nophakela umthakathi.